Bakwethu siyadibana njalo kuhlelo lwethu lamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Ngithanda ukubonga ukuthi sesihlangene lapha labafowethu umfundisi uOP lomfundisi uCK ngabakoMpofu. Ngizacebana lesi sikhathi basamukele mina ngumfundisi uS Ndlovu. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyabonga njalo ukuhlangana kuleli iviki lapho esifunda khona ilizwi likaThixo sindawonye. Sengathi uNkulunkulu angaba lathi asichasisele, asinike ukuzwisisa. Okhulumayo ngumfundisi uOB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga bafundisi, siyalamukela bafundisi. Sikhangela incwadi kaDanyeli balaleli, njengoba sikhulume ngayo okwamaviki ambalwa adlulileyo. Silokhe sikhuluma seyeme phezu kwayo. Ngilethemba lokubana yincwadi eliyikholisayo kangaka uma abafundisi besixoxela becazulula lindaba besehlukanisa imbambo lomgogodla behluba indlubu ekhasini njengobana kunjalo. Sithanda ukubana ngalesi sikhathi-ke silinike inombolo zocingo funa ukhona olombuzo, ukhona ofuna ukwengeza. Inombolo zocingo ngu-0718444196 zinamba ezikhona ku-WhatsApp 0718444196. Bafundisi, asingeneni endabeni yethu. Lamhlanje sikhangela ngaphi nje? Isahluko sikaDaniel sokuqala angithi kunjalo. Yes, khangela isahluko sokuqala sikaDaniel. Kuyini esikubonayo lapha mfundisi OB kakhulu ngegama elithi uNkulunkulu wanikela, uNkulunkulu wavumela, uNkulunkulu wayekela? Siyabonga, siyabonga. Ye, engxenye singayibamba futhi lapho esagcina khona sikhuluma ngendikimba zencwadi kaDaniel. Ukuthi sakhuluma ukuthi okunye okuyindikimba yencwadi kaDaniel yikuthi uNkulunkulu ungumlawuli wento zonke. Ngezinye indlela uJehova ulawula impilo yezizwe, lempilo yezimuli, lempilo yomuntu munye ngamunye. So yikho ke lapho esifisa ukuthi sikubambisise kakhulu khonokho. Nxa silalowo mnakano-ke engqondweni zethu, sikhangela uDaniel chapter ngu-1 lapha ivesi ngu-2. Ithi yona inkosi uNkulunkulu yanikela uJehoyakimu inkosi yakoJuda esandleni sikaNebukadineza lengxenye yezitsha zendlu kaNkulunkulu. So lapha sibona ukuthi uNebukadineza weza eJerusalema. IBhayibhili amazwi ayo afuna ukunanzelelwa. IBhayibhili kayithi uNebukadineza wanqoba iJerusalema, kodwa ithi uNkulunkulu wanikela. Ngezinye indlela kutshengisela ukuthi olawulayo nguNkulunkulu. Nxa uNkulunkulu enganikelanga uNebukadineza wayengeke anqobe. Kunjalo. So ngezinye indlela kutshoni lokhu kithi? Kutsho ukuthi uJehova nguyolawula izizwe. Ngezinye indlela uNkulunkulu izinto ezenzakala emhlabeni ngingakubeka ngendlela ezimbili. Kulezinye izinto uNkulunkulu azenzayo yena manqamu. Okubizwa kuthiwa ngesilungu yi-active will kaNkulunkulu. Bese kusiba lezinye izinto uNkulunkulu azivumelayo okuthiwa yi-permissive will. Yebo. Ziyenzakala. So akulanto engenzakala uNkulunkulu engayenzanga kumbe engayivumelanga. So uJehova nguye olawula zonke izinto emhlabeni. Ungabala usiya phambili futhi uzathola igama elifananayo ku Daniel ngu-1 verse ngu-9. Ithi yona uNkulunkulu wamnika uDaniel umusa lesihawu enduneni yabathenu. Ngezinye indlela kuthiwa uNkulunkulu wenza uDaniel wathandeka. Induna yabathenu leyo kwakungasowo muntu okhonzayo. Ngezinye indlela uNkulunkulu kalawuli kuphela abantu abakhonzayo, kodwa ulawula impilo zabantu bonke. Ngezinye indlela umoya oyingcwele yiwo owathinta lundoda ukuthi athande ubani? uDaniel. Ngifuna ukuthi mfundisi ngibambe umlomo kancinyane ukuthi khona nxa ukhuluma ngendaba yokuthi uNkulunkulu uyavumela. Ngibonani kuba nzima ikakhulu entweni ezingani zilukhunyana. Kunjalo. Ungakubeka njani uNkulunkulu ukuvumela khonapho esikhuluma ngakho, uvumela abantu abangasokanga ukuthi bathumbe abantu abasokileyo, isizwe esabantu abangamaqaba nxa singakuya ngaleyo ndlela, esingakhonzi uNkulunkulu. Izinto ezibuhlungu uNkulunkulu azivumela zenzakale. Azenzi yini abantu bagcine bengasamzwisisi ukuthi nguyena lwana uNkulunkulu olothando yini? Siyabonga. Incwadi kaDaniel inhle ngoba iphendula khonokho. Okunye kuphendulayo yikhonokho. Okwakuqala yekela sikhulume mhlawumbe ngabantu, asikhulume ngabantu abayesaba uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyavumela ukuthi abantu abamesabayo behlelwe zinhlupho ezithile ezibuhlungu kakhulu. Kwesinye isikhathi abanye abantu beze bethi kathi vele ukukhonza kubhadala ngani, kodwa ungayifunda kuhle incwadi kaDaniel iyaveza ukuthi loba kunjalo lwana umuntu oyesaba uNkulunkulu angathembeka, uNkulunkulu uzamnqobela ekugcineni. Incwadi kaDaniel ijonge khona ukuthi kwesinye isikhathi impilo le esiphila kuyo ikhanyakala sengathi iba buhlungu ebantwini abakholwayo, kodwa bangabekezela bathembeke ekugcineni baphetha ngokwenze njani? Ngokunqoba. Ibeka kube le lakhona okukhuyana esithi ngesilungu yi-tension. Ya, kunjalo. Ukuthi umuntu athi kathi manje kuzaphetha njani, kodwa ekugcineni ekugcineni abone sokule nkazimulo emangalisayo. Then bese sikhangela lapho ukuthi indaba ebuzwayo lapha futhi ukuthi kathi uNkulunkulu uthatha abantu abangasokanga abangabahedeni bejezisa abantu abasokileyo, phinde bayethatha izitsha ethempelini. Yebo, izezingcwele ezikaNkulunkulu, ithempeli likaNkulunkulu. So sibonani uHabhakhukhu laye kwamhlupha ukuthi wabuza uNkulunkulu kuHabhakhukhu ukuthi kathi yindaba uthatha abantu ababi kakhulu ukuthi bajezise uIsrayeli, abantu abalungileyo, abantu abalungileyo abangcono kulabo. So uHabhakhukhu wayesithi uIsrayeli lobe yonile sibili, kodwa ungcono kulabo Nebukadnezar. So sinanzelela ukuthi uNkulunkulu indlela yakhe, ungafunda uIsaiah ngo55 ivesi ngo7 usiya ku9, uthi imnakano yakhe le yethu kwehlukene, kuchiyene. Etshiyene lomhlaba. Kunjalo. So uNkulunkulu yena futhi uyabona ikusasa, thina esingakanjani esingakayiboni. So ezinye izinto azenza lamhlanje zibangelwa ukuthi ukhangele ini? Ikusasa, thina esingakanjani esingakayiboni. Njalo isizwe lesizwe silesikhathi saso, uNkulunkulu uyasibekezelela. Nxa ithuba laso sokuthi lijeziswe sesifikile, liyanjani? Liyajeziswa. Mboni ngathi uza kuthinta umfundisi uMpofu, kodwa esikubonayo lapha yikuthi imbali yomhlaba lembali yezizwe lembali yomuntu munye ngamunye ilawulwa ngubani? NguNkulunkulu. Nxa engavumanga ukuthi kwenzakala ulutho empilweni yami, alungeke lunjani lwenzakala. Lo Sathane laye kalamandla agcweleyo, amandla kaSathane alemingcele, olawula konke nguNkulunkulu. Uvesi ngu-17 uyasitshela futhi lokuthi uyanika lenhlakanipho. So Siyabonga. konke sikuphiwa. Siyabonga, mfundisi. Ake sinike umfundisi uCK asitshele ngenkomitsho. Ngizokhuluma ngenkomitsho, mfundisi. Siyabonga mfundisi. Sikhangele uDaniel isahluko sakuqala, ivesi lakuqala lelesibili. Yesibhuqana layo. Ya, uthi yena, ithi yona ke, ngomnyaka wesithathu wokubusa kukaJehoyakim inkosi yakoJuda, uNebukadnezar inkosi yaseBhabhilona wafika eJerusalema walivimbezela. Inkosi uNkulunkulu yanikela uJehoyakim inkosi yakoJuda esandleni sakhe, lengxenye yezitsha zendlu kaNkulunkulu uNebukadnezar wazisa elizweni laseShinari endlini kaNkulunkulu wakhe, wazibeka endlini yenotho. Ngifuna ukubana ke sinanzelele izigaba lezi ezintathu, lenkambo lezi ezintathu uNebukadnezar azenzayo engakadilizi iJerusalema. Sinanzelela ukuthi okwakuqala wafika ngomnyaka ka-605 BC. Lapho efike ngawona lo mnyaka ka-605 BC, kulapho athumba khona uDaniel labangani bakhe, uHananiya, Mishael, uAzariya. Kwakuyikuza kwakhe okwanini? Okwakuqala. So ke khonokho mina ngikuthatha ukuthi kwakuyisixwayiso le-warning yokuthi abantwana bakwa-Israyeli kukhona ababengasakwenzi okwakumele bakwenze njengesizwe. Waphinda futhi waphenduka ngomnyaka olandelayo oka-597 BC. Lokhu bengakalungisi. Lokhu bengakalungisi. So uthe esephendukile ke ngomnyaka ka-597 BC, kwasokubusa uJoachim lo okhulunyiweyo laphana-ke evesini lika-2. Esebusa ke ngaleso sikhathi uJoachim esephendukile ke, okwenza ukuthi aphenduke uNebukadnezar ukuthi abaprofethi babevele bemtshelile ukuthi hayi, ungaze wahlubukela inkosi yaseBhabhiloni yase yase yamaKhaladiya uNebukadnezar, yenza khona okweza kutshela. Kodwa yena wavuma, uthe isihambile inkosi wasala wayihlamukela. So wabuya ke uNebukadnezar ke ngokwesibili ke, lapho afika khona wathumba ke izigqili ezingu-10,000, wathatha lezitsha futhi. Kwase kungokwesibili lokhu, ngo-597. Waphinda futhi wayabuya-ke okokugcina ngomnyaka ka-586 BC. Esebuya-ke lokhu kwakungokwesithathu-ke sokubusa uZedekiya, ngoba uthe ekubuyeni kwakhe kwesibili wahle wathatha uJoachim wahamba lani laye khona ngale, wafika wamfaka entolongweni. So wachiya ifake uZedekiya. Esefake uZedekiya laye, uZedekiya Wenza khonokho futhi okwakwenziwe nguJoakim, kulokuthi alalele ukuthi asebenzelane loNebukadnezar. Ya, chasisa indaba yenkomitsho ngoba isikhathi sami Right, sibalekayo. siyabonga-ke. So-ke engiya kukho, mfundisi, endabeni yenkomitsho ukuthi ekuzeni kukaNebukadnezar kwakuqala kwakuyi-warning yakuqala. UNkulunkulu wazithulela, wenza angazani, njengobana-ke bona bakhetha ukungamlaleli, wenza angazani kananzelelanga, wabayekela. Inkomitsho yabo yayingakanjani? Yayingakagcwali. Nxa usithi inkomitsho, chasisela abalaleli, mfundisi, ngoba bayadinga inkomitsho yetiye. Siyabonga, mfundisi. Mina ngifuna ukunikela umzekeliso sibili ngenkomitsho yona leyana yamanzi, eyokuthi nxa usenza ulutho oluthile oluphambene lentando kaNkulunkulu, okwakuqala wenza isenzo osenzileyo, khonokho uyabuthela enkomitshini yakho, uNkulunkulu athule kwangani kabonanga, kwangani Uyabe kekho. Ekukhuza. Uyabe lokhu ekukhuza. Wenzani? Wena wenzani? Wena uphinde futhi okwesibili, athule kwangani khangela kakuboni, akukhuze futhi wona, ubuyele futhi okwesithathu. Izigcwale. Izigcwale, ingagcwala ke, uNkulunkulu usejezisa, asukume ke. Yikho esikhuluma ngakho nxa sikhuluma Ngenye ngokuthi indlela, mfundisi, enxa yokubalaleli kube lula, ungixolele, isikhathi sami ngani siyabaleka, ukuthi kube lula ukuthi inkomitsho ekhulumayo ngumusa kaNkulunkulu Siyabonga. asibekezelela ngawo, ukuthi ngabe senza kahle kodwa singenzi kahle. Siyabonga, mfundisi, ukubeka kuhle sibili ukuthi singenza kahle, uNkulunkulu uyasiyekela impilo iqhubekele kuhle, sibusise. Kodwa ngabe lokho siqhubekela phambi, kuzafika lapho adweba khona umzuzu ukuthi hayi, Athi umusa usuphelile, lapha kawusedluli. Awusadluli la. Usesukuma-ke ajezisa. Kathi uzenza izinto zakho. Siyabonga, mfundisi. Obi akusincedisi, amajaha lawa, izimilo zabo kwakukhangelwani nxa babethunjwa kunjalo? Siyabonga. UDaniel ungu-1, ivesi ngu-3 lo-4 lapha. Ithi yona, waselaya u-Ashpenazi induna yabathenwa bayo ukuba ilethe ingxenye yabantu bako-Israyeli abozalo lwesikhosini kanye lezikhulu, abangamajaha angela sici, abukekayo, ahlakaniphileyo, alolwazi, akwaziyo ukufunda, lalamandla okusebenza esigodlweni senkosi, bafundiswe izincwadi lolimi lwamaKhaladiya. Ngafuna ukuthi uyifinqe, mfundisi, kwenza ukuthi sibambe isikhathi sethu. Siyabonga. Ngamafitshane lapha sibona ukuthi kukhethwa amajaha alohlonzi oluphakemeyo, kukhethwa abantu besikhosini. Ngesilungu lokho kuthiwa i-screening. Ya, kwayehlukaniswa lapha. Esikolweni. Kunjalo. Nxa bababhalisa umhloliso, kwenze njalo. Kunjalo. So lapha sibonani? Sibona ukuthi nxa sikhuluma ngabantu abakhonza uNkulunkulu, kufanele ukuthi nxa umhlaba udinga ukubona uhlonzi lokwenza izinto, ubuye ebantwaneni bakaNkulunkulu. Ye, abantu abaningi babona ngathi ukukhonza uNkulunkulu Kwenza umuntu abe yisithutha. Ya, uba yisithutha, ufeyile, wehluleke ukwenza umsebenzi, ube livila. Kodwa lapha incwadi kaDaniel iyala, ithi yona kufanele ukuthi ebantwaneni bakaNkulunkulu kutholakale, ngisebenzisa ibala elithi cream, abantu abayisibonelo ekwenzeni izinto kuhle ngobuciko obuphezulu. Kwenu ngesiNdebele. Akuthiwa yi-cream, into zamakhiwa lezi, ya. Lulaza. Ya, ulaza. Lulaza, lulaza. Kumele kutholakale ulaza, kumele lutholakale Bengulwa khona phana phezulu. Kunjalo ba, kunjalo. So lapha inkuthazo ngeyokuthi nxa usenza ulutho, yenza ngohlonzi oluphezulu, ukwenzela ukuthi ukuphumelela kwakho kube yintshumayelo kwabanye abantu ukuthi uNkulunkulu omkhonzayo ulamandla anganani. Aha, ye, khonapho nxa ukhuluma kanjalo, kutsho ukuthi babe ngabantu abalobuchopho Babekhaliphile kakhulu ezingqondweni zabo. Kunjalo. Fundi CK, indaba yakho yenkomitsho, ngubamba umlomo uyiqedise, ngoba kulethuba lokuthi uyiqedise. Ngiyabonga, mfundisi wami. Mfana. Ngiyabonga, mfundisi wami. So indaba yokugcwala kwenkomitsho leyi, uNkulunkulu uyimisela izizwe, ayimisele ngitsho Abantu. Abantu Ngabanye ngabanye. Ngabanye ngabanye, ayimisele futhi ngitsho lombuso, ye, ngoba uNkulunkulu uyakhuluma ezizweni, uyakhuluma kulabo ababusayo, uyakhuluma ebantwini. So angakhuluma asixwayise, silalele, kuzasilungela. Kodwa ke angakhuluma thina sifake sisephulele izigodo endlebeni, uNkulunkulu uzenza kanzani kabonanga. Kodwa ke ungafika lapho esifika khona ukuthi isigcwele inkomitsho, uNkulunkulu uyasukuma ajezise. Kodwa engikuthabela, mfundisi, ungakayikhatshana, ukuthi Kasikugcizelele wena lami ukuthi inkomitsho le ayigcwali lula. Kunjalo. Ye kutsho ukuthi uyakuthela sibili. Kunjalo mfundisi wami. Njengobana ke laphana sibalisile iminyaka ukuthi waqala ngo-605. Khonapho nxa wayeqala yena mfundisi, anti kuyabuyela abaprofethi Babekhulumile, ye. oJeremiah, O-Isaiah bonke. eside iminyaka eminingi. Kunjalo mfundisi wami. So So inkomitsho kaNkuluNkulu ayigcwali lula and uyasibekezelela. Umusa kaNkuluNkulu mude kangaka, udinga ukuthi wonke umuntu kwangani uyafinyelelwa ngumusa aphenduke. Ngake ngabuza umna wami wayefunda e-University yeZimbabwe, uyamazi. Sixoxa ngingakayi mina e-university. Ande university angakuqalela phela umna wakho. Kunjalo, kunjalo, kunjalo sibili. So wangiqalela ukuya e-university. Uthi kimi ukuthi wehluleke ukuphumelela e-university kunzima kakhulu. Kulula Ukungaphumeleli. ukuphumelela Kulokungaphumeleli. Yes. So ngibone ngazathi ukugcwalisa inkomitsho kaNkuluNkulu yolaka lwakhe kunzima Kunzima. kakhulu. Ngoba ukuthi uzuyigcwalise kusho ukuthi uyakusebenza nzima sibili, Kakhulu. ukhuzwa Kakhulu. ungalaleli. Ungalaleli. Ye. Nxa kuyi-alarm yabilane esikhale yakhala. Yakhala, Umuntu yakhala. ezithulele. Umuntu ezithulele. Engatsho lutho. Engatsho lutho ngayo. Nxa sikhangela abafana laba bobane laba sifundani ngokuguqulwa kwamabizo abo? Mbona kwakuthinta umfundisi lapho ukuthi babe amabizo abo abe ngobani. Siyabonga. Siyabonga. So ungakhangela uvesi ngu-6 lo-7 khonaphana ku-chapter 1. Iyasivezela ukuthi amajaha laba babelamabizo abo esiHebheru. uDaniel, uHananiya, uMishael lo-Azariya. So amabizo la atshintshwa, uDaniel ibizo lakhe latshintshwa waba nguBelteshazari. uHananiya waba nguShadrach. Then uAzariya waba nguAbednego. Then uMishael waba nguMisheki. So sifunda into eqakathekileyo futhi khonapho. EBhayibhilini amabizo abantu aveza izimilo zabo. Ungakayikhatshana mfundisi, uhluncedisa abazali abaphonga ukuphosela amabizo Kunjalo. abantwana. Kunjalo. Phosela ibizo umntwana la azadubeke ngalo. Limhluphi ibizo leli ekukhuleni kwakhe. Lokubhaleka kalibhaleki. Lokubhaleka kalibhaleki. So ibizo kumele libe lomutsho, lingatshengisa izifiso zabazali ngomntwana ezinhle. Kumbe litshengise lokho abazali abakukhangeleleyo ngomntwana. Kumbe liveze umumo wokuzalwa komntwana. Omunye umntwana wazalwa nzima, abe sethiwa ngumusa, utshengisela umusa kaNkulunkulu. Kunjalo. Uthi uthi angabi lebizo limenza athwale nzima. Ye, kungabi libizo. Kwenye isikhathi abanye abazali babe bexabana. Sebesilwa ngokunika umntwana ibizo elizamhlupha. Ukuthi angazazalwa ngesikhathi sobunzima. Kangathwaliswa lobo bunzima. Ye, oba lezo zikhathi zokuzalwa kwakhe. Lanxa ngumhla wempi kodwa impi yathi yaphela la. Kunjalo. Hayi, qhubeka Siyabonga. mfundisi, bengibamba umlomo. So for isibonelo esisibonayo lapha yikuthi uDaniel ibizo lakhe lalisitsho ukuthi uNkulunkulu ungumahluleli wami. So ibizo leli nxa lalibizwa kuthiwa Daniel buya lapha, uDaniel laliyintshumayelo vele, lalimkhumbuza ukuthi kuloNkulunkulu ongumahluleli. Lababesizwa emenyezwa kwakubatshumayeza labo. So uNebukadnezar ngenhlakanipho yakhe wabona ukuthi abafana laba bangabe lokhe bebizwa ngamabizo esiJuda kabasoze bakhohlwe inkolo yakibo. Ukuthi umfundisi ngenye indlela wabamba umlomo, ngamunye ngamunye amabizo abalomutsho. Kunjalo. Pho kuba ngamabala njalo. Hayi, ngamabala esiHebheru, Hananiya kusithi ukuthi the Lord is gracious, wonke amabizo la alomutsho ye. Alokwenza lo Nkulunkulu ophilayo. Kunjalo. So ayeveza vele ukuthi bavela ngaphi, bakhonza bani. So eseguquliwe amabizo, uNebukadnezar wayefuna ukubaguqula ukuthi bakhohlwe inkolo yabo yesiHebheru. Yikho wabanika amabizo Bangazazi ukuthi bangoba. Ye, bakhohlwe ngoNkulunkulu wabo. So kwakuyindlela ecatshileyo yokubasusa enkolweni yabo yesiJuda ebangenisa kusiko lakunkolo yesiBhabhiloni, lokubanikela kubonkulunkulu beBhabhiloni. So lamabizo kaNebukadnezar khomba izithixo. Ye, kunjalo. So sibona ukuthini lapha? Sibona ukuthi uSathane kulesaga samaNdebele esithi impethu ingena ngenxeba. uSathane nxa elinga umuntu ubuya ngendlela ezicatshileyo. UNebukadnezar wayefuna ukuthi abafana laba bangenise entweni zeBhabhiloni bengananzeleli. So sinanzelele ke nxa siphila emhlabeni uSathane ungena mbijana mbijana. Yikho kungafanelanga sithathe inyathelo lakuqala elokwenza isono. Loba kukhanyakala sengathi ngokuyinto okuncane, ngoba vele kuqala kukuncane kodwa umuntu ebone sethandelwe isono kungasaphumeki. Siyabonga mfundisi CK. Le ngabona lizayithatha lobabili kodwa nxa wenza thatha iqatha elikhulu kade uthule. Kulungile mfundisi. Sikhangela uvesi 8. Uvesi 8. Isivezelani kakhulu ngoDaniel. Ngibonani lanxa kukhulunywa ngoDaniel lapha kutsho wona amajaha omane nje. Kwakuyisimilo sabo. Kunjalo, Yini mfundisi. esifunda ukuthi uvesi 8 nxa ungayifunda kuqala. Kulungile. Uvesi uDaniel ngu1, ivesi ngelika 8 ithi yona ke Kodwa uDaniel wazimisela ukuba angazingcolisi ngokudla kwenkosi okumnandi langewayini eyayilinatha. Ngakho-ke wasecela induna yabathenwa ukuba imvumele angazingcolisi. So ibala elisetshenzisiweyo lapha elokubana ke wazimisela, uzananzelela ukuthi ngesikhiwa lithi purposed, kusitsho ukuthi uDaniel yena wayengumuntu olandela indlela akhuliswe ngayo lezimiso. Wanquma, wenza isinqumo sokuthi lanxa sokwenze njani yena kasoze aphanjulwe lutho. So into engiyithandayo lapha, wananzelela ukuthi ukudla kuyakwenza ukuthi umuntu aphume entandweni kaNkulunkulu, ikakhulu ungadla ukudla okungafanelanga ukubana ke ukudle. So yena Ngenxa yemfundiso, ukuncedisa abalaleli abaningi abayijwayelanga lincwadi, isikhathi sesingani siyabaleka, kodwa-ke ungachasisa ukuthi kuthiwa ukuthi angazingcolisi kuyini okwakungcoli, kwakuyikudla bani, siyakwazi yini besiyafanisa, kwakungaba yikudla bani lokhu okukungcolisayo? Siyabonga. Ungananzelela eBhabhilona kwakudliwa inyama zemihlobo yonke, kugoqela lengulube. So yikho ukudla okwakukhona etafuleni lenkosi. Kwakunathwa futhi lewayini leli elibilileyo elidakayo. Yilo kwakumele ukuthi bangaqeda ukudla lokhu kudla okunye okuthiwe kungadliwa libhayibhili esikuthatha encwadini kaLevi, babe sebenatha futhi lewayini elidakayo. Kodwa uyiqambe ukuthi unguLevi bani? Sake sayikhuluma. NguLevi 11, nguLevi 11, ye. Ukudla okungcolileyo. Ye, iyatsho ukubana ke lokhu ukudla okungcolileyo konke akumelanga sikuthinte, ikakhulu ingulube. Ikubeka kucace ukuthi ingulube kakumelanga idliwe, ngoba uNkulunkulu uyisebenzisa njengomthanyelo wokuthanyela izibi zonke emhlabeni. Yabe nsenzela ukuthi abalaleli bakuzwe kuhle ukuthi nxa usithi wazimisela, kuseselokunye yini ofuna ukuthi Ye, kukhona. Ukuzimisela kutsho ukuthi umuntu kabanjwa ngamandla, kodwa ke kuphuma ngaphakathi kwakhe vele kuye, ukuthi yena uyabe ekwazi ukuthi lokhu loba abadala bakhona kumbe kabakho, loba umfundisi ukhona kumbe kakho, mina lokhu yimpilo yami engiyifuna yansuku zonke. Ngiyakwazi mfundisi ukuthi enxa lokho akukulungelanga, kodwa-ke kuhle ngibuze ukuthi abalaleli sizwe, sizancedisana lapha lo OP. Kulungile, mfundisi. Kulabanye abathi uJesu wenza iwayini elidakayo eKhana. Ye, wena lami sahamba eKhana, salinathi iwayini elingadakiyo. Kunjalo, mfundisi wami. Leli kuthiwa lalingcolile leli. UJesu wenza iwayini elingcolileyo? Hayi, uJesu kenzanga iwayini elingcolileyo, ngoba iwayini elenziwa nguJesu, uzananzelela ukuthi uJesu walaya ukuthi kabathele, kwakulamanzi vele ayekhona khonaphana, wasesithi yena kabahambe bayekukha. So iwayini elenziwa nguJesu esilaziyo ilwayini elalivele lingelama-grapes, kodwa yena njengoNkulunkulu uthe esekwenzile kwakuliwayini elingadakiyo. Ngoba Elingabilanga. Ngoba siyakubona khona lokho. Mfundisi Opi, kumele ungene la. Siyabonga. Kuhle ukuthi khona ukungazingcolisi ngenye indlela, umuntu onatha iwayini leli, elami iBhayibheli lithi uphuzo olunamandla, onatha leli wayini leli elitshaya lapho ubuchopho bungasebenzi kahle. Liyangcolisa leliya. Liyangcolisa. Wena funa abalaleli bakuzwe kuhle. Leli liyangcolisa, bakhona bathi yikudla. Hatshi. IBhayibhili uya kwesobala ukuthi asokudla lokhuyana. Kunjalo. Ngoba uDaniel yikho wenza ukuthi isinqumo sokuthi angazingcolisi. Yebo, kunjalo. Yabe kubili. Okwakuqala ukuthi ulutho lwenziwa ngabantu abaningi akutsho ukuthi luqondile. Okwenza ukuthi ulutho kuthiwe luqondile kumbe hatshi yikuthi uNkulunkulu uthini ngalo. So uDaniel kazange abe le ndaba, labangani bakhe azange babe le ndaba lokuthi abaningi benzani. So uNkulunkulu ukhangelele ukuthi simele iqiniso lentando yakhe loba abaningi bengakumelanga. Ngokwakuqala. Okwesibili, igama elithi purposed leli litsho ukuthi to determine ahead of time to do the right thing. Ukuzimisela isilingo singakafiki ukwenza into eqondileyo. So uDaniel yikho akwenza, wayekwazi ukuthi nxa kunje ngenza so, lokhu ngeke ngikwenze, ngangcono ngife kulokuthi ngiyenze into le. uNkulunkulu ukhangelele ukuthi lathi sibe lezimiso esingazifela ekuphileni kwethu. Balaleli, nasi indaba kaDaniel, sahluko sokuqala siyayithinta nje, siqala ngayo siyincamulela ukuthi nangu uDaniel wazimisela, yenza isinqumo ungakafiki lapho okuza kubandezela khona engosini, wehluleka ukuphuma. Yenza isinqumo ulijaha, uyintombi, sokubana wena ufuna impilo yakho ihambe njani, ungazwaba ngaphansi okulandela uthulu lukasomkhaya. Inkosi ayisiphathise, sihlangane njalo kuvikela izazi lokhu esicubungula incwadi kaDaniel. Sibe inkosi ibe lathi size sidibane njalo kuvikela izazi. Siyabonga.